Mfethu bayibulala ifoni yami ibu. Kahle phezu kwayo sa-onta. Wow, mfethu nawe usuqhunyiwe le dama siqede ukushaya manje sohlala phezu Nika, kwefoni. ungathi ngiqhunyiwe mina mfethu, ungathi ngitshela ngey'nkinga zami ukuthi ngibulala ifoni yami uthi uthi ngiqhunyiwe, angiqhunyiwe mina mfethu yezwa. Mina mfethu angiqhunyiwe ngubani, ngiyamdonsa. Man broke mfethu Inkinga nawe ukuthi ngitshela ngokuthi ufuna ngibulele umuntu othi ngiqhunyiwe insangu mfethu mfethu angithandi into oyishoyo nawe mfethu. Hayi njengoba utshena mina ngey'nkinga zami ufuna file phela mina ngilungisa amafoni mina. Awube ngikubuza nje phela mfethu yesu umthitha wami, uthi umthitha wami wena ngihleli nawe futhi mengizobuza. Ubani lowo? Yimina. Hayi wena man basket sishiya igama. Oh igama. Ulindo. Ulindo wakephi? Ngihlala around eChatsworth. Umngani wami wena. Cha ngisiyena. Uya okay hamba. Hayi okay. Ima uyakwazi ukulungisa ifoni? Hayi angikwazi. Cha okay hamba.